Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizovuleka umkhuleko Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Wena uNkulunkulu ophilayo onamandla okuphilisa, onamandla okuphulukisa yonke imoya. Ayenziwe intando yakho Baba sisemhlabeni. Usithethelela amacala ethu njengoba nasi bathethelela abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni kodwa usindise wonke amacebo omubi namacebo okubi. Inkazimulo yakho Baba ibonakaliswe ngamandla kaMoya engcwele. Inhliziyo zethu ikwazi ukuthi zizwe izwi lakho, lisiqondise, liphinde livuselele nalabo asebephumile endleleni, abaphuphuthekiswe imoya yalomhlaba eza nokuduka. Kulaba izwi lakho belihlezi kubona, phinde ubavuseleleke Moya engcwele njengensimi edinga amanzi. Uphinde Baba wehlisele ilanga kubo, ubakhanyisele ngezwi lakho, bathola ukuphila ngoba ukuphila neqiniso litholakala kuwena. Siyabonga-ke Baba kuba imikhuleko yethu namadlebe akho awamfinyeziwe kwimikhuleko yethu. Uyasizwa ngaso sonke isikhathi masikhuluma kuwena. Siyakwazi ukuthi uthembekile ngaso sonke isikhathi. Siyakubonga ngobuhle bakho nenkazimulo yakho ebonakala kumhlaba wonke, ngisho nemvelo iyafakaza ngobuhle bakho manje naphakade. Amen. Bazalwane, ngizocela njengamanje ukuthi bonke abanamabhayibheli bakhipha amabhayibheli abo, sibe nokuqonda sonke kanye kanye, siye ukudwanguza ebuleni okungekho, kodwa sonke masithi siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Asithatha amabhayibheli sivule nama-app ethu. Amen. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu la umhlengi, sizwe ukuthi uMoya engcwele uthini kuthina, silalele, sibe nokuqonda, sikhanyiselwe kule ndlela esihamba kuyona, nalokukholwa kwethu ukuthi kuyikhona yini lokukholwa esibambelele kukona, noma sidwanguse ebumnyameni nje, njengalabantu abakholelwa ukuthi uNkulunkulu usizo oyisiza bona. Khipha-ke iBhayibheli lakho, sheshisa, sithole ukuqonda. Amen. Over to you, brother. Amen. Sibonge bazalwane, sibingelele ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sithi siloke simile ekutheni sithula ubufakazi nokuthi siphethe ubufakazi. Amen. Bokuthi uNkulunkulu uyedwa, uNkulunkulu ongenaye umphelezeli, uNkulunkulu ongenaye umhlangabezi, uNkulunkulu ongenaye oseceleni kwakhe, kusho ukuthi uNkulunkulu ongenaye ongaphambili nongemumva, uNkulunkulu oyimele yedwa, owakhe konke ngokuqonda kwakhe nangokuhlakani. iBhayibheli liyasinika lobu bufakazi. Abukho okunye futhi esingathi mhlambe siyakufuna. Sifuna insindiso kuNkulunkulu. And asilali, asifune kuphumula, ngokuba izwi lithi-ke phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. That's right. Mehamba uJesu Kristu uthi ngiyabuya. Kwincwadi yesambulo chapter 22 verse 12 uthi ngiyabuya masinyane, ngiyeza masinyane. So sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe, siphinde sibonga uNkulunkulu. Incwadi isambulo isahluko 22 verse 12. Uyibamba. Sibonge uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathumelile. Siphinde sibonge uNkulunkulu ngabapostoli bakhe ababeka ngaphansi kwesandla sikaJesu Kristu ukuze abafundise
imfihlakalo yezulu. So unguye lothi unguye njengoba esho ke emehamba ethi uyabuya. Uma uJohane kwincwadi eSambulo esebona umbono uthi ngasigcineni uthini? Bheka ngiyeza masinyane. Uthi uyeza masinyane Nomvuzo wami unami. Umkomelo wakhe Ukumnika yilo nalowo njengokumsebenzi wakhe. Umkomelo wakhe ukuyena. Umkomelo wakhe ukuyena uzonika umuntu ngamunye ngokwemisebenzi yakhe. Njengoba ke isho nencwadi futhi ithi kwabonakala isihlalo sobukhosi kwavula izincwadi nencwadi yokuphila yavulwa kwase konyeliswa abantu ngokwemisebenzi yabo. Uyabona wonke umuntu ufana komele ngokwemisebenzi yakhe. Nenye incwadi futhi kwincwadi kaMateyu le kuthiwa khona kwaqoshwa abantu kwenziwa ke umfanekiso. Lo mfanekiso uthi kwaqashwa abantu abanye baqashwa lweyithi abanye baqashwa eli. Kodwa ke mzongane sebekonyelwa abakonyelwa ngokwemisebenzi yabo. Kanjalo ke nokukholwa kwethu uma ungakholwa ngokuphelele uyobe sokonyeliswa ngomsebenzi wakho. Mina angisazi isigwebo, anginawo umkomelo, anguphethe. Ngiphethe izwi elingumahluleli. Izwi ekuyilona ekufanele lisilondoloze ekutheni siphile ngokumesaba uNkulunkulu kuphela into engiphethe. Nami ngimele ukuthi ke ngilandele izwi ngingagcini ngokukhuluma izwi ngokuba uma sengikhuluma izwi ngingalilandeli mina ngiyefana nomuntu empty kodwa uba ngumsindo. Bathi igogogo noma ikopi elingenalutho phakathi mokushaya bangumsindo. Kodwa leli ligcwele phakathi mokushaya liba ngumsindo ligcwele phakathi. So umuntu ongazi lutho unakho ukuba ngumsindo akhuluma into angayazi. Bese kuthi lo okufanele abe nolwazi nogcwele ulwazi athula akhulume ngokufanele ngoba ufundisiwe ukuthi ukukhuluma ngokufanele ukhulume ulwazi ngokuba ulwazi sifunayo asifune ukukhuluma empty. Abafundisi abaningi bazenza abangani nabantu ngoba naku bengazi bazofundisana. Bazenza abantu abangcwele bekhuluma izinto eziningi ezingekho eBhayibhelini. Inzuzo embi. Namanje ngake sifuna ukuthola ubufakazi ongiphe incwadi ziningi izincwadi ezikekhaya. Ongiphe incwadi kaLuke chapter 4. Verse 18. Incwadi ngokukaLuke isahluko sesine verse 18. Namhlanje ngifuna sidingide kwiBhayibheli not ukuthi sibe busy kakhulu ngokushumayela kodwa ke sihlola imibhalo ngokuba imibhalo iyona eletha ukuqonda. Ngaphandle kokuhlola imibhalo ukukholwa kwakho kuyize ngokuba uzokholwa into ongayazi. Manje sizama ukuthi sihlole imibhalo silethe ukuqonda siqondanise imibhalo ngendlela efanele ngokuba uJesu Kristu kwincwadi kaJohane sahluko sesi5 verse 39. Incwadi ngokaJohane isahluko sesihlanu verse 39. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. Kodwa ke ithini imibhalo? Iyona efakaza ngami. Iyona imibhalo efakaza ngoJesu Kristu. Imibhalo yonke ifakaza ngaJesu Kristu. Kepha anivumi ukuza kimi ukuba nibe nokuphila. Kodwa abafuni futhi ukuza kuye uJesu Kristu ukuze babe nokuphila. Ngoba phela uJesu Kristu indlela neqiniso. Umprofeti uMusa noma uMose kwincwadi kaDuteronomy
chapter 18 verse 15. Wakhuluma uMose, wakhuluma ngaye umprofeti ozakuza. Lo mprofeti uyena ongaphezulu kwabo bonke abaprofeti, olandelwa uJohane. uJohane ulandela uJesu Kristu. 18:15. Incwadi uDeuteronomy isahluko 18 verse 15. uJehova uNkulunkulu wakho uyakukuvusela umprofeti phakathi kwakho kubafowenu onjengami. Lalela. uJehova wakhetha uAbraham. Amen. Wamthembisa uAbraham ukuthi uAbraham uzomenzela isizwe nesizukulwane ekuyothi lelizwe laseKhanani kuyoba yifa labo. uAbraham wathola indodana igama layo Isaka noma Isaac. Esemdala engakholwa ukuthi uzothola indodana. NoSara wahleka yedwa makufika ingilosi zithi ke siza kulethela ngalesikhathi lesi uyakuthola indodana siyobuya. Wayithola indodana kodwa wayeseyithola indodana yokuqala igama layo bathi uIshmayela. Ishmayela oba indodana yokuqala kaAbrahama kodwa wayetholile kwinkosazana eyangeyona esemthethweni ngoba yayisigqila. Le ndodakazi ayithola kuyona ethola uIshmayeli kwakuyindodakazi yaseGibhithe wayinikwa inkosi uFaro. Ngokuba wayengeyona indlalifa ngokusemthethweni uIshmayeli kwakumele ahambiswe. Kusale unkosikazi osemthethweni ukuze ezothola indlalifa esemthethweni. Bamthola uIsaac noma uIsaka. uNkulunkulu wayesenze isivumelwano noAbraham owalishintsha igama lakhe wathi uAbraham. uSara kwakuSarai kwathiwa sezoba uSara. So uma esenikiwe indodana uIsaka usesenzile isivumelwano sokuthi ke labo njengoba ngimkhetha ngizoniphathisa izwi uNkulunkulu sebafundisa abantu bakhe ukuthi ngizonika izwi ngizoniphathisa izwi nemiyalelo yami kufanele igcine uyisizwe engizosikhetha sonke isizwe sabangcwele sizoqhama ngaphansi kwakho Abraham. Thengisiwe. Wazala uIshmayeli bamsika ijwabu. Isivumelwano esenziwe uNkulunkulu ukuthi ke uma uthola indodana noma isizwe sesingaphansi kwakho sabangcwele fanele emva kweinsuku eziwu8 siwe ijwabu. Akulona usiko lamaXhosa lolo, no usiko lwesivumelwano seTestamente endala uNkulunkulu ayenza lesizwe sika Abraham before kube khona isizwe sika Jakobe ngokwensuku. So ngalokho ke uAbraham wathola indodana uIsaka emva kweinsuku eziwu8 wamsoka. Kwahamba isikhathi uIsaka wazala amadodana amabili uEsau noJakobe. Theme sezale uIsaka noJakobe wenza usiko olufanayo. uEsau
waba indodana ewuhlupho ekhaya ngemsebenzi yakhe engangokuba wahamba wayozingela ngoba umzingeli thembe sebuya ngokuba umfowabo ugude kwaluseni uJakobe wabuye sephekile thembe buya kokwalusa emva kwalokho wafike wacela ukudla wathi ngika ngisho ilungelo lami lokuba indlalifa wavuma uJakobe wathatha amaphepha esivumelwano kwabhala phansi bavumelana ukuthi imini oseyindlalifa ngokomthetho esivumelana ngawo sengiyaphuca ilungelo lokuba indlalifa. uNkulunkulu wasizonda leso senzo sika Esawu sokuthi adayise ilungelo lakhe lokuba indlalifa ngenxa yesobho. So emva kwesikhathi ke ubaba Isaac noma Isaac esemdala engasaboni kahle wabiza uEsawu wathi ke ndodana yami ngoba wena umzingeli awuhambe ungilandela ke inyamazane ubuye ungenzele khona ngizeke ungiphekele ngidle bese ngiyakubusisa. Kanti uyezwa uSara uRebecca umaka Esawu noJakobe. Wahamba uEsawu wayozingela wayesesike umaka Jakobe uthe ubaba wakho kuEsawu akamenzele inyama nesobho adle khona ezombusisa. Hamba ke wena uyolanda ichwane lembuzi lapha ya sizokwenza lona mase uyahambisela khona ezombusisa. Wasethi ke uJakobe kanjani ngokuba phela ke thina samawele kodwa mina ngile wele elingenabo uboya uyaziwa uEsawu ukuthi unoboya uma ngiyakubaba uzongizwa. Wathi khululeka wahamba wokwenza bakwenza ukudla wabuya bathatha bamfaka isikhumba sembuzi bambathisa kona ngoba Esawu ayenoboya. Wayesefika ke eselethe ukudla wathatha ilungelo la Esawu babusisa yena thembe sebuya Esawu wathola ukuthi ilungelo lakhe lokuba inkosana athathwe uJakobe walidayisa. uNkulunkulu wakwenza ngamandla akhe ukuthi angasakwazi ukuthola izibusiso ngokuba ke wadayisa ifa lakhe ngenxa yokudla. So waqasuka uEsawu ngenxa yokuthi ilungelo lakhe lokuba indlalifa nezibusiso zakhe zithathiwe. uJakobe wayesefuna ukumbulala uJakobe ubaleka uya kubo komalume lapho bekhula batsheliwe ukuthi bangathathi kumadodakazi aseKhanani abothatha ke lapho kuphuma khona uma wabo. Hayi uJakobe wenza njalo wahamba waya komalume uEsawu wasala wathatha amadodakazi aseKhanani ayethakatha enza izinto zokuthakathi ekhonza amadlozi nezithombe. So ngalokho uNkulunkulu wamzonda uEsawu wamthanda uJakobe. uJakobe wafike lapha yakomalume bakhe wathola unkosikazi igama lakhe bambiza ngoRachel. Waphinde wathola osisi abalama nayo wathola omunye ubizwa ngegama lakhe kuthiwa ke uLeah. uLeah owokuqala uRachel omncane. uJakobe inhliziyo yakhe yathatheka kuRachel. Kodwa ngokomthetho wakhona kuthiwa akuvumelekile ukuthi ke indodakazi yokuqala indodakazi yesibili ishadene ukuthi ingathathwa kuthathwe leyesibili. Kufanele kuthathwe lokuqala lo wesibili mesathathwe ngamuva. Ngenxa yokuthi ke wayesenza isivumelwano uJakobe ukuthi uzosebenza asebenzele uRachel. Kwafika isikhathi sokuthi bahlanganiswe emva kweminyaka ababevumelene ngayo. Emva kwalokho esikhombisa haleluya uRachel thenga usuku lohlanganiswa. Ebusuku kumnyama sekumele phela athole unkosikazi wakhe
ubaba wakhona wamlethela inkosazana leyo qala Thebe semlethele yona Thebe evuka ekseni wavuka nosisi wakhe omdala waqasuka ke wahamba ukuthi yini amenzele yona ngoba phela umsebenzele unkosikazi wakhe base bamchazela ukuthi hayi ngosiko la asikwazi ukunika usisi omncane usisi omdala engakoshadi so kuzomela ke manje usebenzele nalo omdala aphinde wamedela futhi eminye iminyaka wasebenza futhi Thebe sesebenza futhi waqeda wayesethola amadodana kuye uRachel noLeah amadodana awu12 lo madodana awu12 iwona lawo ayisizwe nefa uNkulunkulu ayithembisile kuAbraham lo madodana awu12 iwona lawabizwa ngesizwe sakwaIsrael uJakobe igama lakhe emva kokuba wathi esebuya komalume bakhe esebuyela kubaba wakhe wahlangana nesimo somuntu alwa naye ubusuku bonke wavuka ngakusasa umkhono wakhe womlenze ungasekho esimweni esethuka kwathiwa wena ngoba ubambane noNkulunkulu kwaze kwacisha kwasemnyango igama lakho kusukela manje uzakuba uJakobe uzakuba uIsrael uIsrael uthengisiwe naye ukuthi ke amadodana akhe ayobusa Yes Lord so manje na ke njengoba esho noNkulunkulu ke ethi uAbraham isizwe sakhe engikunika sona siyakuba igqila ezweni engesilo elabo iminyaka eminingi kodwa ke ngokuba ke ngibanikile ifa eKhanani bayohlala lapho bezwe izinhlupheko kulolozwe lelo izwe laseGibhithe ngesikhathi bahamba kahle kumnandi kodwa mase befika isimo senhlalo sifike sibe simbi emva kwesikhathi inhlupheko zande inhlupheko bacindezeleke isikhathi eside engangokuba ke kuze kuzalwe uMose naye wethembisiwe ukuthi uyeza haleluya glory to God uyeza uzonkhipha ukuzalwa kaMose wakhulela eGibhithe ngaphansi kwesandla sikaFaro ngaphansi kwendlu kaFaro ekhuliswa indodakazi kaFaro wakhula uMose kodwa eyazi ukuthi yena ungowaka-Israyeli ngokuba uMose bathe abantwana baka-Israyeli sebekhula eGibhithe bacindezelwa ngokomsebenzi engangokuba ke kwangafanele bande kwakumele babulawe ngenxa amandla ababenawo be-112 babekwazi ukubulala inkulungwane zabantu 112 uAbraham wahamba wokhipha ulotho ethunjiwe kwathathwa nempahla zakhe nabantu abawu112 ngenxa yamandla kaNkulunkulu ayewanike wona uma uthembela uNkulunkulu ulalela izwi lakhe uNkulunkulu ukunika amandla abantu abangebazi abantu basezweni ngeke bakwazi ukumelana nawo uNkulunkulu kuphela okwazi ukwenza lokho akekho omunye ingakho kuthiwa ke uqalekisiwe ithemba lakhe lomuntu ubusisiwe othemba lakhe nokukholwa kwakhe kuNkulunkulu ngokufana nesihlahla eseduze nomanzi uthola ukuqhakaza so njengoba becindezelwa abantwana baka-Israyeli uMose wakhula kwaze kwafika isikhathi le khona esekwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle wabona izinto zenzeka ngendlela engafanele wabamela abantwana baseGibhithe bakwa-Israyeli engangokuba ke wafika omunye wabafowabo bakwa-Israyeli ehlukunyezwa owaseGibhithe wambulala lo waseGibhithe waqeda wamgqiba esihlabathini ngoba ngaboni muntu
emlekelele ngenxa ukuthi le ndoda yaseGibhithe ifikile ebusuku endlini yale ndoda yakwa-Israyeli yafike yadlwengula umfazi wayo ebuka imbophile. Emva kwalokho ngakusasa iyabuya emhlukumeza wayibulala uMoses wayigqiba. Ngakuthe ngelinye usuku wafica amadoda aka-Israyeli exabana wodwa kukhona engcolile kuyona ehlukumeza enye. Wathi walamula yambuza ukuthi wena unika ubani igunya lokuthi wena ube umlekeleli noma ube umbusi kuthina? Usufuna ukungibulala njengoba nakho ubulale lo muntu waseGibhithe nami. Wasebaleka uMoses. Moses wabaleka wayehlala. Kwafika isikhathi lekhona uNkulunkulu ezofika uMoses ezomtshela ukuthi kumele abuyele eGibhithe ayokhipha abantwana baka-Israyeli. Ngoba uMoses awekhethiwe ukuthi enze lo msebenzi. uMoses wabuyela eGibhithe wabakhipha abantwana baka-Israyeli ngesandla esiphakeme sikaNkulunkulu wabaletha ehlane. Kuze kufika kule ncwadi kaDeuteronomy chapter 18 verse 15 sekumele bawele iJordani. uMoses wayesebatshela incwadi kuDeuteronomy sahluko 18. uMoses usedlala indima yakhe ehlane ebakhipha eGibhithe ebaletha ehlane ukuze bakwazi ukuthi baye eKhanani. Kodwa uMoses wayengeke asaya eKhanani no-Aaron. uJehova uNkulunkulu wakho. Ingakho uMoses abatshela lento le abatshela yona la. Wathini? uJehova uNkulunkulu wakho uyakukuvusela umprofeti phakathi kwakho kubafowenu onjengami nimlalele yena. uJehova wakhuluma. uJehova uNkulunkulu wakho uyakukuvusela umprofeti phakathi kwakho kubafowenu onjengami nimlalele yena. So lo prophet lo wekhulunywa ngaye akusiye uShembe. uShembe akahlangene nalutho leBhayibheli ngokuba simbone asimazi futhi eBhayibhelini. iBhayibheli likhuluma ngoJesu Kristu, umoya engcwele onguKristu ukhuluma ngaye uqobo lwakhe futhi uShembe uNkulunkulu. uNkulunkulu ke wathi kuMose uJehova uyakuletha omunye umprofeti oyomvusa phakathi kwabafowabo oyofana naye. nimlalele yena. Uyazikhethela into ayifunayo uNkulunkulu ayisebenzise. Akathumele abantu abadala abakini abangasekho, no. Uzela yena uqobo lwakhe. Njengoba ekhuluma noMose wathi ke uMose bonke abaprofeti abakhuluma izwi eqhama mina ngiyofika kubona ngephupho, kodwa uMose ngiyokhuluma naye ubuso nobuso. Ingakho uMose aya entabeni eyolanda imiyalelo eyishumi ebhalwe ngemunwe kaNkulunkulu. Ufakazi oseBhayibhelini. So uma uMose ekhuluma lokho ukuthi umprofeti omunye uyakulandela, yaqala manje uIsaya ekhuluma lo ndaba. Isaiah 7:14. Safika lesiprofeti uIsaiah. Before uIsaiah nakwincwadi kaSamuel, incwadi yamakhosi, incwadi yaSamuel, ngithi First Samuel chapter 16 uzongifundela from verse 1. Incwadi yokuqala kaSamuel chapter 16 from verse 1. incwadi yokuqala uSamuel isahluko 16 kwivesi lokuqala. uJehova wathi kuSamuel,
uyakumkhalela kuze kube nini na? Ngokuba ngimlahlile ukuba angabe esaba inkosi phezu kuka-Israyeli. uSawuli uselahliwe adekhethiwe uyena osikhishwa manje sekuzofakwa uDavide esikhundleni sakhe. Amen. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha uhambe, ngiyakukuthuma kuJese wase Bethlehema ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Wathi uSamuel, ngingahamba kanjani uma uSawula ekuzwa uyakungibulala? uJehova wathi, hamba nesithokazi uthi ngize ukuhlabela uJehova. Mbize uJese ekuhlabele, ngiyakuzwakalisa ukuthi ngiyakwenzani. Uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwe. uSamuel wenza lokho akushoyo uJehova. Waya eBethlehem. Amalunga omuzi amhlangabeza ethuthumele athi, ukufika kwakho kunokuthula na? Wathi, yebo kunokuthula, ngize ukuhlabela uJehova. Ngigcwaliseni nize nami ekuhlabeni. Wabagcwalisa uJese namadodana akhe, wababiza ukuba beze ekuhlabeni. Kwathi sebefikile, wabheka uEliyabe wathi, impela ogcotshiwe kaJehova uphambi kwakhe. Right. uDavide uthunyelwe uSamuel ukuthi ahambe ayomgcoba. Ugcotshwe uNkulunkulu. So njengoba egcotshwe uDavide ohambe kwincwadi kaIsaiah 7:14. Incwadi uIsaiah isahluko 7:14. Ngalokho inkosi uqobo iyakukunika isibonakaliso. Bheka, intombi iyakukhulelwa izale indodana. Ibize igama layo ngokuthi uImmanuel. Uyakudla amaqanga nezinyosi, azi ukwala okubi. Right. So njengoba kuthiwa sonikwe indodana kuIsaiah 9:6 baphinde basivezele futhi ngayo le ndodana. Isaiah 9:6. Incwadi uIsaiah isahluko 9:6. Ngokuba sizalelwe umntwana, siphiwa indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Umbuso uyakuba mkhulu, ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide. Kuzelwe umntwana, wasiphiwe indodana, sisalele umntwana, wasenikwa amagama, kwathiwa ke lo mntwana umbuso ukuyena. Njengoba umbuso ukuyena uqhamuka esihlalweni sobukhosi noma ngaphansi kozalo lukaDavide. Yes Lord. Nasembusweni wakhe ukuze uqiniswe, usekelwe ngokwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Uphinde ufunde lo verse 7. Umbuso uyakuba mkhulu, ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide,
nasembusweni wakhe ukuze uqiniswe usekelwe ngokwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Right. Manje na ke uMoses ebekhuluma ukhuluma ngalo mntwana lo ngomprofeti lo uIsaiah akhuluma ngaye ukuthi uqhamuka ngaphansi kozalo luka Davide. uDavide ngesikhathi ezofa uJakobe ukhuluma esenika abantwana babe banika izibusiso akhuluma noJuda athi ngonyama kaJuda. Hambe kwincwadi eSambulo chapter 5. Sambulo chapter 5. Funda from verse 1. Incwadi iSambulo isahluko sesihlanu kwivesi lokuqala. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi elotshiwe ngaphakathi nangaphandle inamatheliswe ngezimpawu eziyisikhombisa. Awufunde fuqale phansi. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi elotshiwe ngaphakathi nangaphandle inamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Right, qhubeka. Ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, ngubani ofanele ukuvula lencwadi? Yabuza ingilosi lento le ikhuluma ke ngento eseyenzakalile lesibonakalisa sivela la kwincwadi yeRevelation sikhuluma ngoJesu Kristu. Ukuthi ezulwini ngakwesokunene esihlalweni sikaNkulunkulu khona incwadi ebekiwe kwakumele kube khona umuntu ozoyivula. Yayisibuza ingilosi yathi ke ngubani ofanele ukuvula lencwadi nokuqaqa izimpawu zayo na? Yes sir. Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi ngekho komhlaba umuntu ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba oyenamandla okuyivula incwadi. Do you understand? Abuke kuyo. Do you understand? Yes sir. Ngakhala kakhulu ngokuba kungafunywananga namunye ofanele ukuyivula lencwadi. Wayesekhala kakhulu ngokuba ngekho watholakala ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba owayefanele ukuyivula le ncwadi wayenamandla abuke kuyo. Kodwa ke kwaseqhamuka omunye wabantu abadala, omunye wamalunga wayesethi kimi, ungakhali, bheka inqobile ingonyama yesizwe sakaJuda. lalela ithi incwadi ungakhali ngokuba ke inqobile ingonyama yesizwe sakaJuda, impande kaDavide. impande kabani? kaDavide. Yayizindaba ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa. uJuda inkosana kaJakobe, I mean indodana kaJakobe uJuda. uDavide uqhama ngaphansi kozalo likaJuda. Yayizwa lonto le. uJosefa umkhonyana kaMary uqhamuka ngaphansi kozalo lukabani? lukaDavide. Incwadi kaIsaiah ithi ke okukhalweni noma esihlalweni sikaDavide kuzelwe siphiwe indodana. Le ndodana siphiwe. Verse 7 chapter Isaiah 9:7. Umbuso uyakuba mkhulu, ukuthula kungabi nakuphela. Umbuso uyakuba mkhulu. Le ndodana ezayo iqale yakenikwa amagama.
othubani umluleki omangalisayo umluleko omangalisayo uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu ayisho indaba ithini uNkulunkulu onamandla uyise ongunaphakade ubaba ongonaphakade inkosi yokuthula inkosi yokuthula lalela uma sithi uJesu Kristu uNkulunkulu asikhulumi ngenyama uNkulunkulu ayakhile ukuze ahlale kuyona sikhuluma ngomoya uNkulunkulu ayiwo uJesu Kristu iveseli ufana nokuthi nami njengoba ngiyinyama uNkulunkulu umehlela kumina angena uNkulunkulu mina ngisayinyama uNkulunkulu uhleli kumina but angena uNkulunkulu mina yayisho indaba umoya ohleli kumina uNkulunkulu umoya ufi inyama iyafa yayisho indaba so uqedela ngalelo ncwadi esambulo mase siyabuya uyifuna leyofuna haleluya uyayithola yebo isheshiseke haleluya incwadi kaGenesis incwadi kaGenesis isahluko 49 verse 9 lapho uJakobe amen esenika izibusise usisa amadodana akhe wathini kuJuda uJuda uyibhongo lengonyama angisho izindaba uyini amen uyibhongo lengonyama ithini ngale ku Revelation noma ku incwadi esambulo amen yathi ungakhali amen ngokuba inqobile amen ngakhala kakhulu ngokuba kungafunywananga namunye ofanele ukuyivula lencwadi abuke kuyo omunye wamalunga wayesethi kimi ungakhali bheka inqobile ingonyama yesizwe sakaJuda ingonyama yesizwe sakabani sakaJuda awuphinde uqhubeke futhi impande kaDavide impande kabani kaDavide kale hambe ngale incwadi eloluzana ya Genesis amen incwadi kaGenesis isahluko 49 verse 9 uJuda uyibhongo lengonyama uJuda ibhongo uJuda wenamandla kakhulu wenamandla empini uJuda wenqoba izizwe eyedwa uJuda elwa wenyuke emphangweni ndodana yami uJuda wenamandla kunabafowabo lokho angempela hayi indaba yokudlala kusehlumayela amen wenyuke uDavide wenamandla kubafowabo hayi indaba yokudlala haleluya haleluya glory to God uDavide wena kuphela wanqoba ibhongo uGoliath uDavide uJesu Kristu uyena obikiwe omprofeti olandelayo njengoMose owayekhethiwe uMose uqhamuka ngaphansi kwenzalo yalevi yamaLevi beno Aaron umfowabo kodwa ke uJesu uDavide uqhamuka phansi kwaJuda uJesu Kristu uJosefa uqhamuka phansi kwaJuda uJesu Kristu uqhamuka ngaphansi kwaJuda amen haleluya so ngifunele lapha kwincwadi uqedele incwadi le esambulo haleluya bawu2 abaprofeti iNew Testament noma iTestament elisha elikhuluma ngabo kuphela bawu2 kuphela abaprofeti ababaluliwe kwiNew Testament bawu2 kuphela sizokuvezela ukuthi ubani nobani haleluya haleluya omunye wamalunga wayesethi kimi ungakhali bheka inqobile ingonyama yesizwe sakaJuda impande kaDavide ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa yezwa ke nayo lesprofethi ke manje uMose yayikhuluma ngasho ukuthi ke uyeza amen amen oza kuba umprofeti njengami uMoses wayephathisiwe abantwana bakwaIsrael abayinkumbi abayinkumbi 600,000 incwadi uIsaya eGibhithe haleluya incwadi uIsaya isahluko 11 verse 1 kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJesi waqhamuka ukukhulunywa ngoDavide amen ukuthi uDavide kuye kuzavela ini kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJesi kuphume igatsha ezimpandeni zakhe umoya kaNkulunkulu uyakuhlala phezu kwakhe umoya wokuhlakanipha nokuqonda umoya wamasu
nowamandla, umoya wokwazi nowokumesaba uJehova. Lo khuluma ngokuthi kuzophuma uDavide kuzozalwa igatsha lelo linguKristu. Yes, Lord. Lelo gatsha lelo linguKristu. Yayizindaba. So uma ke seveza uhambe ngale ncwadi esambulo 5 Hallelujah. 6 Amen. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu. phakathi kwamalunga kumi iwundlu, phakathi kwesihlalo sobukhosi kumi izidalwa ezine. Amen. Kukhona lapho kulezo zidalwa ezine khona inyoni, Amen. khona umuntu, Yes, Lord. khona izilwane zasendle, khona ofish. Amen. Izona zidalwa ezikhona emhlabeni lezo uNkulunkulu azidalile Yes. okuyilwane. Yes, Lord. 4 Amen. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu kungathi lihlatshiwe. kumi uNkulunkulu, Amen. kumi iwundlu engathi lihlatshiwe. Lo uJesu Kristu, Amen. umfanekiso wakhe esenyameni engathi uhlatshiwe ngoba uzobethelwa ezokhipha abani thina ezonweni zethu. Linezimpondo eziyisikhombisa Yayizolonto leyo. namehlo ayisikhombisa angomoya. Imake khulunywa ngemoya kuthiwa impondo eziwu7, amehlo awu7. Bese kuzothiwa ke angemimoya. Amen. Angomoya ayisikhombisa angomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. Abangomoya, ngifuna ukuyibazisa kahle lento le. Izimpondo eziwu7, amehlo awu7 angani Angomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. imoya. Abathunyelwe emhlabeni wonke. Yayizwa indaba. Khona into ethunyiwe, efihliwe, engazange izikhishiwe, ethunyelwe imoya ewu7. Ekumele silalele thina abantu abakholwayo ukuze sisindiswe. Kodwa le moya ikumuntu oyedwa. Ikumuntu Jesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. You understand? Yes, God. So sithi uMoses wakhuluma ngomprofeti ozayo onguJesu Kristu. Kodwa ke before uJesu Kristu kwincwadi kaIsaiah chapter 40. Amen. Funda from verse 1. Incwadi uIsaiah isahluko 40. Yes sir. Uqala kuvesi lokuqala. Yes sir. Yabona incwadi iNew Testament noma iTestament elisha likhuluma ngabaprofeti ababili kuphela. Amen. So funeka sibathole labaprofeti ukuthi obani. Amen. Duduzani nibaduduze abantu bami. Ukhuluma umoya oyingcwele, ukhuluma nomprofeti ongakofiki, uyamthuma ukuthi ududuza abantu bami. Amen. Duduzani nibaduduze abantu bami. Yes, sir. Usho uNkulunkulu. Busho bani? Usho uNkulunkulu wenu. Ukhuluma umoya oyingcwele, ukhuluma isiprofeti esikhuluma ngoIsaiah. Usho uNkulunkulu Leso wenu. siprofeti esikhuluma ngoIsaiah sikhuluma ngoJohane uMbhaphatisi. Amen. Uyena umprofeti oqala before uJesu Kristu. Kodwa ke uJesu Kristu ungaphambili kukaJohane. Amen. Qungani iJerusalem isibindi. Qungani abantu abangcwele kufuneka bamiswe isibindi. iJerusalema ibandla likaNkulunkulu labantu abangcwele. Lolo bandla labantu abangcwele lathanywa kuthiwa ibandla likaIsrayeli. Lolo bandla likaIsrayeli libizwa ngokuthiwa yini? iJerusalem. Amen. Ibandla labangcwele. Qungani iJerusalema isibindi nimemeze kulo ukuthi ukulwa kwalo sekuphelile. Sekuphethiwe ukulwa kwalo manje. Ukulwa sekuphethiwe, indaba zempi seyiphethiwe. Nokuthi kuhlanguliwe ububi balo. Yezwa indaba. Hallelujah. Manje kuzolethwa umsindisi, qhubeka ufunde. Ngokuba lamukeliswe esandleni sikaJehova ngokuphindiweyo ngazo zonke izono zalo. Hallelujah. Qungani iJerusalem isibindi nimemeze kulo ukuthi ukulwa kwalo sekuphelile. Impi iphelile. Isikhathi manje sokuphila ngemiyalelo.
nangokuqonda nangokulandela izwi ingakho kuthiwa ke ithini oqhubeke nokuthi uhlanguliwe nokuthi manje balo sekuhlanguliwe ububi ungalaleli behlangulwa kunento ekumele yenzeke ukuze kuhlangulwe ububi babantu ngokuba lamukeliswe esandleni sikaJehova ngokuphindiweyo ngazo zonke izono zalo. You understand? uNkulunkulu ufuna ukulihlanza izono ukhuluma nabantu abantu bakhe abangcwele abakhethileyo yezwa lonto le Izwi liyamemeza limemezaphi lithi lungisani ehlane indlela kaJehova. izwi liyamemeza uJohane lo izwi ekhuluma ngayo umprofeti Isaya ekhuluma ngayo la uthini Izwi liyamemeza lithi lungisani ehlane indlela kaJehova. lungisani ehlani indlela kaJehova Nihlelembe oqwathulweni nihlangule oqwathuleni umgwaqo niqale nakhe manje indlela kaNkulunkulu wethu. Haleluya. niyaphuma oqwathulweni Amen. nakha indlela kabani kaNkulunkulu wethu. yezwa indaba uzokwenza futhi enye Zonke izigodi ziyakuphakanyiswa, zizophakanyiswa zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa. zonke izintaba ziyaphakanyiswa abazothile nabalindile isipho sikamoya engcwele bayakuphakanyiswa labo abaziphakamisayo bazakwehliswa labo abazikhuphulayo bazakwehliswa Amagebhugebhu ayakuhlelenjwa. yayizwa indaba labo bangaqondakala abamanhlakahlaka bakhiwe njengoba izwi laNkulunkulu ke liyisando lizobakhahlaza libakhahlaze libenze babe fine bese bakho bebe fine bese belungiselelwa ukuthi ke bakheke ngendlela efanele Nemigoqigoqi iyakuba ithafa. kugcwaliswe yonke amagumbi lawa khona enziwa aqonde kube indawo eqondile ngoba uNkulunkulu ufuna into eqondile ayikho into ayifunayo Inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa. Yonke inyama ikubone kanye kanye. inkazimulo kaJehova Iyakubonakaliswa. inkazimulo kaJehova uJesu Kristu oyakunjani Iyakubonakaliswa. ozovezwa Yonke inyama ikubone kanye kanye. imake ngoba manje lefune sicacise sihambe kuJohane chapter 1 verse 14 kuqala kufanele silungise Johane chapter 1 verse 1 Amen. Ekuqaleni incwadi ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi wayekhona eqaleni uJesu Kristu kanti abakhona ukhona eqaleni ulizwi esikhuluma ngayo uJesu Kristu ulizwi wayenguNkulunkulu ulizwi wayenguNkulunkulu ulizwi wayenguNkulunkulu futhi wayenguNkulunkulu yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu yena lowo obeleko ekhona ekuqaleni kubani kuNkulunkulu yebo konke kwavela ngaye konke kuvelile kuvela ngobani ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. lalela hambe ku verse 7 haleluya. Lowo wezela ubufakazi ukuba afakaze ngokukhanya ukuze nango sikhuluma ngoJohane Mbhaphatisi sikhuluma kuphuma kuJesu Kristu oyena kade abakhona manje na uJohane siyakhuluma ngayo ku verse 7 ithini verse 6 kwavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu igama lakhe linguJohane. Lo wayezela ubufakazi uJohane afakaze ngokukhanya. uJohane ilayithelwe ulethe ukuzothola ubufakazi ngokukhanya ukuze Kristu ukuze bonke bakholwe ngaye ukuze bonke ngokuba uzomintroduce amen uzomthula thina yena wayengasikho ukukhanya no Johana akasiko ukukhanya kepha wayengozofakaza kodwa ke wayezofakaza ngokukhanya ngokuba ke kwincwadi kaMathewu chapter 3 verse 3 haleluya incwadi kaIsaya etheke izwi lomemezayo ehlane lungisani indlela zikaNkulunkulu kwincwadi kaIsaya ikho njalo nakwincwadi kaMathewu amen chapter 3 verse 3 incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu ivesi lesithathu ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofeti uIsaya ethi
izwi lomemezayo ehlane uIsaya ngisho izincwadi kusho incwadi kaMathewu uthini ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofeti uIsaya ethi izwi lomemezayo ehlane izwi lomemezayo ehlane lithi lungisani indlela yenkosi nenze imikhondo yayo iqonde. noMalaki futhi uyakhuluma ngalo muntu lo ukhuluma ngoJohane kwincwadi yaMalaki chapter 3 from verse 3 phuthuma kuyona uMalaki isahluko sesithathu uMalaki isahluko sesithathu ivesi qala ku verse 1 lokuqala bheka chapter 3:1 Malaki chapter 3:1 haleluya sikhuluma ngabaprofeti abawu2 abanikiwe kwi-New Testament ekuyibona abaletha ubufakazi. Owokuqala uzothula ubufakazi, lokwesibili ubufakazi. uJohane uzothula ubufakazi, uJesu Kristu ungubufakazi. incwadi uMalaki isahluko sesithathu ivesi lokuqala bhekani ngiyathuma isithunywa sami. uMalaki ukhuluma the same thing ekhulunywe ubani uIsaya, njengoba uIsaya ekhuluma the same thing ekhulunywe uMalaki, okusho ukuthi umoya okubona munye. Siyakulungisa indlela phambi kwami, siyakulungisa indlela phambi kwami. Awuphinde kahle usheshe. Bhekani ngiyathuma isithunywa sami, bhekani ngiyathuma isithunywa sami, ngiyakulungisa indlela phambi kwami. Siyakulungisa indlela phambi kwami. Inkosi eniyifumanayo iyakufika ngokuzumayo ethempelini layo, nesithunywa sesivumelwano esithokoza ngaso. Bheka siyeza, usho uJehova Sebawothi. Lezindaba hamba ke chapter 4. Hallelujah. Amen. Chapter 4 incwadi uMalaki isahluko sesine verse 5 uqale lapha verse 5. Bhekani ngiyakuthuma kini uEliya umprofeti. uEliya sekudala afala, lungakafiki usuku lukaJehova, lungakafiki usuku lukaJehova. Usuku lukaJehova usuku lethelwa khona abani inyama uJesu Kristu. lungakafiki usuku lukaJehova. Ingakho inkazimulo kaNkulunkulu sibona ngamehlo ngokuba incwadi kaJohane ithi Johane chapter 1 verse 14 nolwesabekayo. Hallelujah. Ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala verse 14 ulizwi waba yinyama, ulizwi meba yinyama kukhulunywa nguNkulunkulu owaba senyameni, wakha phakathi kwethu. wakha kuphi? Phakathi kwethu. Lalela ke incwadi ngale kuMalaki chapter 5 verse 1, chapter 4 verse 6 verse 5 verse 6. Bhekani ngiyakuthuma kini uEliya umprofeti. Uyakuthuma uEliya kade akhushulwa nesiphepho, lungakafiki manje ke incwadi ithi ke uzothunyelwa uEliya, okusho ukuthi lo moya owakuEliya ilo moya okuJohane uMbhaphatisi. Yes Lord. Lungakafiki usuku lukaJehova olukhulu nolwasabekayo. Yingakho lapha kwincwadi kaMathewu chapter 14 incwadi ngokukaMathewu isahluko 14. Amen. chapter 11 chapter 11. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 11 starting from verse 13. From verse 13. Ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofeta kwaze kwafika uJohane. Bonke abaprofeti kwaze kwafika bani? uJohane. Manje kwenzakalani emva kwalokho? Uma nivuma ukwamukela lo enguEliya obeza kufika. Mina ngifuna ufunde into ebhalwe phansi ngoba injalo. Uma nivuma ukukwamukela. Uma nivuma ukwamukela lokho, lo unguEliya. lo unguEliya. Njengoba uMalaki ekhuluma ngaye ethi ke
uyakuthumela uEliya kudala khushule phezulu thathwa wesiphepho nango ke manje incwadi malakhi esekhuluma ethi ke kuzokuthunyelwa uEliya incwadi ngapha kwincwadi kaMathewu ithi ke uJohane uMbhaphatisi unguEliya obeza kufika yesindaba onezindlebe makezwe intosi kamoya ukuthi uJohane uMbhaphatisi ngokomoya unguEliya obeza kuza. Kepha lesizukulwane ngiyakusifanisa nani na? Ungaqhubeki wena ngifuna ufunde lento engishoyo ume lapho engisho khona. Hamba uyincwadi yakhe chapter 17 uMathewu. Ngokuka Mathewu isahluko 17 verse 1. Emva ngifundela phakathi verse 4. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 17 verse 4. Wathatha uPetru wathi kuJesu. Wathi kuJesu, Nkosi, kuhle ukuba silapha. Uma uthanda ngizakwakha lapha amadokodo amathathu. Elinye libe ngelakho, elinye libe ngelika Mose, elinye libe ngelika Eliya. Ngesikhathi uJesu Kristu ehamba noPeter noJames nabentabeni wafike kwaphenduka inkazimulo kwase kuvela uEliya kwase kuvela uMose bama naye bedingida ukuhamba kwakhe uJesu Kristu. So manje ngokubona inkazimulo uPeter usethini Wathatha uPetru wathi kuJesu, Nkosi, kuhle ukuba silapha. Uma uthanda ngizakwakha lapha amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelika Mose, elinye libe ngelika Eliya. Okay, ngesikhathi ke sebebuye sebeqedile ukwenza lo msebenzi ku verse 10 lapho sebebuza uJesu Kristu. Abafundi bakhe bambuza abafundi bakhe, pho basholoni ababhali ukuthi uEliya umele ukufika kuqala na? Waphendula wathi, nempela uEliya uyeza, uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini, uEliya sewafika, abamazanga nokho, kodwa benza kuye abakuthandayo. Lalela Kanjalo qhubeka. Kanjalo nendodana yomuntu iyakuhlushwa yibo. uJohane uMbhaphatisi uJesu Kristu unguye uEliya obeza kuza. Ngapha uyakonfirma futhi uJesu Kristu ukuthi ke usefikile uEliya benza abakuthandayo ngoba uJohane uMbhaphatisi bamnqamula ikhanda. Yes Lord. Ezindaba. So manje na ke yilo mprofeti esithi ke ulethe ubufakazi bukaKristu. Amen. Amen. uJohane kwincwadi kaLuka chapter 1 verse 18 iphinde veze futhi kaLuka chapter 1 verse 18. Amen. uMarko lo ngivezela yena. Incwadi ivangeli ngokukaLuka isahluko sokuqala verse 18. uZakariya wathi engelosini, ngiyakuzwani ngani lokhu na? Funde evale phansi. uZakariya wathi engelosini, ngiyakuzwani ngani? Ngiyakwazi ngani lokhu na? Ingani sengiyindoda endala mina, nomkami uqhubekile ezinsukwini zakhe. Ingelosi yaphendula yathi kuye, nginguGabriel mina, omiyo phambi kukaNkulunkulu. uGabriel ingilosi kaNkulunkulu emile phambi kaNkulunkulu. Uthunywe kubani? kuZakaraya, wathunywa nakubani? NakuElizabeth. Elizabeth kuyinyumba kazali.
So ngaleso sikhathi walethwa ingilosi thiwa ke ezokutshela ukuthi ke bazothola umntwana igama lakhe lomntwana uzoqanjwa ngokuthi ke wanikwa igama elinikwa igama eligcotshiwe ezulwini kuthiwa ke uJohani. Yes Lord. Ngokukholwa kwakhe uZakaraya waba isimungulu isikhathi esingekuba kwaze kwazalwa indodana yakhe uJohani. Yilapho khona ke baqhamuka negama elithi uJohani ngoba wayengakwazi ukukhuluma wazolibhala phansi. Yes Lord. Ngapha ingilosi yaphuthuma yahamba yaya kuMaria yamtshela ukuthi nawe uzothola umntwana and lo mntwana uzomthola ukaMoya engcwele. Yes Lord. Lo mntwana igama lakhe lizakuthi ke uJesu ngokuba uzoba umsindisi wabantu. Amen. So kwincwadi kaLuka chapter 4 verse 18 lo ozosindisa uJesu Kristu. Amen. uJohane uMbhapatisi umprofeti othunyiwe ukuthi azolungisa indlela zethu ukuthi siqonde elungiselela inkosi yezayo uJesu Kristu. Yes Lord. Incwadi ngokukaLuka isahluko sesine verse 18. Umoya wenkosi uphezulu kwami. Awuqale phezulu kancane uhambe uyiqala leqala khona le khona ngene kwisinagoga. uJesu wabuyela eGalile ngamandla kamoya. uJesu wahola umoya engcwele wamolela kuphi eGalile. Udumo lwakhe lwanda kulo lonke izwe langakhona. Yes sir, fundisha. Wafundisa emasinagogeni abo edunyiswa yibo bonke. Wafika eNazaretha lapho wayondliwa khona. Wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha njengokwenza kwakhe. Wasukumela ukufunda. Wafika esinagogeni akafikanga esontweni lamaRoma, akafikanga esontweni lakaShembe, akafikanga esontweni leZayoni. Wafika esinagogeni Wanika incwadi kaIsaya. Lokho basebemnika incwadi wayivula incwadi. Wasevula incwadi Wafumana indawo elotshiwe. wathola indawo ebhaliwe. Leyo indawo ebhaliwe ibhalwe umprofeti uIsaya. Wafumana indawo okulotshiwe kuyo ukuthi umoya wenkosi uphezulu kwami. Manje ke before qhubeke la incwadi yaMatthew chapter 3:16 bese uyabuya uzogcwalisa ngale ncwadi le. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu verse 16. uJesu esebhaphathiziwe. uJesu wathi esebhaphathisiwe Wakhuphuka masinyane emanzini. wasephuma ngaphansi emanzini. Bheka izulu lavuleka. Wasevuleka ini? Izulu lavuleka. Yes sir. Wabona umoya kaNkulunkulu. Wayena uJesu Kristu inyama yabona umoya kaNkulunkulu. Ehla Wehla umoya kaNkulunkulu wehla uza kuJesu Kristu njengejuba. Eza phezulu kwakhe. Weza phezulu kwakhe. Yayizindaba ithini? Ngale kwincwadi kaLuka ithini? Hallelujah. Incwadi kaLuka chapter 4 isahluko sesine verse 18. Umoya wenkosi uphezulu kwami. Yayizishini indaba? Umoya kaNkulunkulu uphezulu kukaKristu ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Ugcotshiwe ukuthi ashumayele ivangeli kwabampofu. Yathini izwe lakho ngezulwini ngapha? Amen. Khona uJesu esevela eGalile. Hallelujah. Mfuna verse 17. Hallelujah. 3:17. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi lo uyindodana yami ethandekayo. uJesu Kristu engithokozile. Uyindodana kaNkulunkulu inyama, indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu ayitholile athokozile ngayo. Amen. Amen. Yayizindaba. So ngale uma esebatshela ukuthi ke yena uyindodana kaNkulunkulu kwincwadi kaLuka obatshela ukuthi yena umoya wenkosi uphezulu kwami ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ugcotshiwe kwabampofu. Ugcotshiwe uJesu Kristu igama liqanjwe uNkulunkulu. Amen.
inyama umoya engcwele uzakhele lalela ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo nokubona kwaba izimpumputhe nokuhlenga abacindezeleyo nokumemezela unyaka omuhle wenkosi. uNkulunkulu wenze yonke into emhlabeni. Hambe kwincwadi kaIsaya sibatshela ukuthi uNkulunkulu ungumnini wayo yonke into ekhona emhlabeni. Chapter 42 verse 5. Incwadi uIsaya isahluko 42 verse 5 usho kanje uNkulunkulu uJehova owadala izulu waleneka nowawendlalayo umhlaba. Qala phansi ufunde futhi ufunde nge-energy ukuthi ufundise uNkulunkulu. Usho kanje uNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wethu uJehova usho kanje owadala izulu waleneka odale ini izulu waleneka nowawendlala umhlaba nokuvela kuwo. wendlala umhlaba nento yonke evela emhlabeni yenziwe ngani uNkulunkulu. yes sir. Nowanika abantu abakuwo ukuphefumula. lalela uJesu Kristu inyama yakhiwa uNkulunkulu owakhe izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi Nomoya kwabahamba kuwo. yezindaba Uthi mina Jehova ngikubizile ngokulunga ngiyakubamba isandla sakho ngikugcine ngikubeke ube yisivumelwano sabantu nokukhanya kwabezizwe. le ncwadi lekhuluma ngoJesu Kristu ukuthi ngapha phansi ufunde yathi isho kahle khona ngifuna izwakale kahle yonke into in details. Usho kanje uNkulunkulu usho kanje uNkulunkulu uJehova owadala udale izulu waneka walineka nowendlala umhlaba wonke nokuvela kuwo konke okuphakathi kwenziwa uNkulunkulu. nowanika abantu abakulo ukuphefumula. Thina konke ukuphefumula kwethu kuqhamuka uNkulunkulu and uyala futhi okuthathayo Nomoya kwabahamba kuwo. nomoya abahamba kuwo. Uthi mina Jehova umoya ilalela uyabona lento ngifuna uyifundise kahle umoya abahamba kuwo abahamba ngokomoya oyingcwele uthini kubona. Hallelujah. Nomoya wabahamba kuwo. Uthi mina Jehova ngikubizile ngokulunga. uJesu Kristu usibizile ngokulunga kwakhe. Ngiyakubamba isandla sakho. uyakubamba isandla sethu ngikugcine asigcine ngikubeke ube yisivumelwano asibeke sibe isivumelwano sabantu nokukhanya kwabezizwe. Hallelujah. Jesu Kristu uyisivumelwano nokukhanya kwabezizwe. uJohane umbhaphathisi uthi wayezothula ubufakazi wayengabona ukukhanya kodwa ke ukukhanya okuKristu ukuze uvule amehlo ezimpumputhe ukhiphe iziboshwa etilongweni. uJesu Kristu uyena incwadi kaIsaya chapter 35 nabahlezi ebumnyameni etilongweni nginguJehova yilo igama lami. Jehova igama lakhe uNkulunkulu igama lakhe uJesu Kristu igama lakhe unguye igama lakhe isiqalo nesiphetho igama lakhe. Incwadi ngokukaMateyu 11 verse 5 no Isaiah 35 verse 5 khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa zivuleke nezindlebe zezithuli. Hallelujah. Khona inyonga iyakutshekula njengendlunzela. right hambe kwincwadi kaNontuzana yakhe uIsaiah chapter 43 from verse 1. Amen. uJesu Kristu owenza yonke lemisebenzi ekubhalwe ngayo Isaiah akekho omunye. Kepha manje usho kanje so uIsaiah ukhuluma ngoJehova uJesu Kristu uyakhuluma ngaye asikhulumi ngenyama. inyama iyasho ithi ngigcotshiwe. inyama iyasho ithi indodana
Amen. Kepha manje usho kanje uJehova. Inyama iyaguqa ithandaza kuyo umoya oyingcwele. Kepha manje usho kanje uJehova okudalayo wena Jakobe. Yayizwa indaba. uJehova usho kanje owadalayo uJakobe Nokubumba wena Israyeli. nowabumba uIsrael. Uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. uNkulunkulu uthini? Ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho. Labo abasindisiwe bakhethiwe basindisiwe bahlengiwe bangabaNkulunkulu. Lapho udabula emanzini mina ngindawe. Yes sir. Nasemfuleni ayikukukhukhula. Zonke izimo zempilo neyinhlupheko uma ungaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, uma uholwa umoya oyingcwele ngeke zize zikhukhule. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha. Uma akhulunywa ukuthi ke lana uhamba emlilweni lokuzushe emlilo ngempela. Khulunywa ngezimo ezimo ngokuba ke uma ukholwa ngokweqiniso ngeke uze uphume ezwini kaNkulunkulu, uzohlala kulona kumnyama kubomvu. Why? Ngoba uyazi ukuthi umphefumulo wakho usendaweni efanele ukumoya oyingcwele. Inyama izofa, uJesu Kristu bambethela yafa inyama kodwa umphefumulo uzamufe. So ngalokho yilento ayishoyo uNkulunkulu ukuthi ke uma sihleli kuye, Amen. Amen. zonke lezi zinto ezikhona emhlabeni eziphazamisayo ngeke zisenze lutho uma sihleli ezwini lakhe, ngokuba ke ukuphila kwethu kuphakade kukuyena. Lapho uhamba emlilweni Lapho uhamba ezimeni ezinzima nelangabi alikukushisa ngokuba nginguJehova uNkulunkulu ngokuba wakho lo khulumayo unguJehova uNkulunkulu wethu ongcwele kaIsrayeli, ungcwele futhi umsindisi wakho. ungumsindisi. uJesu Kristu ayona umsindisi. Uyena. Hallelujah. So uma uJesu Kristu ungumsindisi, uNkulunkulu wethu uJehova ungumsindisi, into eyodwa leyo. Ngokuba futhi iyasho incwadi, qhubeka. Amen. Ngiyanika iGibhithe libe ihlawulo lakho. Lalela-ke usatona lencwadi yaIsaya, hambe kuloluzana kulo chapter leyo, lo chapter 43 uyongifunela uverse 10. Gijima. Ningofakazi bami usho uJehova. Usho kanjalo uJesu Kristu nakubona kuphi ke kwincwadi kaLuka. Amen. Chapter 40 chapter 23. Hallelujah. Chapter 24. Hallelujah. Verse 40. Gijima 47 48. Hallelujah. Gijima. Singofakazi, sithula ubufakazi. Hallelujah. Incwadi kaLuka verse 24 verse 48. Chapter 24 verse 48. verse 48. Nina ngingofakazi balezi zinto. Thina singofakazi balezi zinto. Ithini ngale? Hallelujah. Verse 10, chapter 43:10. Hallelujah. Ningofakazi bami usho uJehova. Usho bani chapter ne verse Incwadi uIsaya isahluko 43 verse 10. verse 10. Ningofakazi bami. Singofakazi bakabani? Bami Okay. usho uJehova. Usho uJehova. Athini uJesu Kristu ngale umoya engcwele kwincwadi kaLuka chapter 24 verse 48. Nina ningofakazi balezi zinto. Thina singofakazi balezi zinto. Amen. Hallelujah. Zonke izinto uJesu Kristu ayithumela ukuthi azenze, abapostoli babe ofakazi bazo lezo zinto. Amen. Amen. So manje verse 10 ithini? Ningofakazi bami usho uJehova. Nezinceku zami engiyikhethileyo. Angitshela ngithini mina? Abaprofeti, abafundi nabaapostoli abakhethile, wayebakhetha uyena. Manje ngapha kwincwadi yaIsaya, the Old Testament usho into ekumele yenzeke kuphi kwi-New Testament. Njengoba izokwenzeka kwi-New Testament, usafuna ukusiprovela ukuthi uJesu Kristu uJehova ongunguye umqali nesiphetho uNkulunkulu oyedwa. Ningofakazi bami usho uJehova. Yes sir. Nenceku yami engiyikhethileyo ukuba nazi ningethembe niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu. Ngaphambi kwakhe sithi thina mesikhuluma sithi siloko sithela ubufakazi sokuthi munye uNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu. Jesu Kristu. Nangasemumva kwami nangasemumva akekho akuyikuba khona. Akasoze abakhona omunye uNkulunkulu ngokuba munye uNkulunkulu. Mina
mina nginguJehova mina ngikuJehova ngaphandle kwami akukho umsindisi ngaphandle kwakhe akekho umsindisi lalela kulo ncwadi leyo chapter 44 verse 6 starting from verse 6 fundisha incwadi uIsaya isahluko 44 verse 6 usho kanje uJehova inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe uJehova uIsrayeli isizwe sabangcwele uJehova wethu uJehova sebawuthi uthi uyena umsindisi wethu thina sabangcwele uJesu Kristu unguye lo Jehova ngingowokuqala ungowokuqala ngingowokugcina ungowokugcina ngaphandle kwami akukho uNkulunkulu lalela akasho kanje kwincwadi yesambulo amen hamba ungibhekela khona siyayihlola imbhalo hamba kwincwadi yesambulo chapter 1 verse 8 yonke into ekhombisayo ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu ubhalwe phansi amen incwadi isambulo sika Johane isahluko sokuqala incwadi yesambulo ngithi le qale bafundele ukuthi uthini ngale kwincwadi yeIsaiah chapter 44 hallelujah from verse 6 incwadi kaIsaiah isahluko 44 verse 6 usho kanje uJehova kukhuluma bani uJehova inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe uJehova sebawuthi uthi ngingowokuqala uJehova sebawuthi uthi ungowokuqala nokugcina ngaphandle kwami kwakhe akekho omunye uNkulunkulu amen kwincwadi yesambulo uthi isambulo sika Johane isahluko sokuqala verse 8 mina ngingu-alpha no-omega uthi yena ungu-alpha no-omega kusho inkosi uNkulunkulu kwincwadi yesambulo uthe ubani ozokwehla ezulwini uchapter 7 kuverse 7 bheka iyeza namafu obani oza namafu uJesu Kristu amen namehlo onke ayakumbona nabo abamgwazayo labo bamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye yebo amen yebo mina ngingu-alpha no-omega kusho inkosi uNkulunkulu okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke mina ithi ngingowokuqala yebo ngingowokugcina yes sir ngaphandle kwami akukho uNkulunkulu akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJesu Kristu ngingu-alpha no-omega kusho inkosi uNkulunkulu lalela okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke lalela hambe kwincwadi yaseKorinte sesiyavala sivala le ncwadi yaseKorinte chapter incwadi yokuqala waseKorinte chapter 10 from verse 1 uJesu Kristu uNkulunkulu amen akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe amen amen hallelujah makabonge uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ngiphe uqala nokugcina incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 10 verse 1 ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu bonke badabula olwandle bonke babhabhathiswa kuMose yabona usibambe lapho lalela ibambe lapho kuphela ngale ncwadi kaIsaiah chapter 44 from verse 8 ningesabi uthi singasabi ngijamuso amen yes sir ningabi navalo singabi nakusaba singabi navalo angithi ngikuzwile angithi ngikuzwisile kusukela endulo funda kahle ngifuna ufunde kahle bafo ungangenzi kanjalo funda kahle ningesabi yes sir ningabi naluvalo singabi naluvalo ngokuba angithi ngikuzwisile kusukela endulo ngakumemezela na wasimemezela nani ningofakazi bami thina singofakazi bakabani bami hallelujah glory to God kukhona uNkulunkulu ngaphandle kwami umbuzo lowo ngifuna ubusise ukhona uNkulunkulu ngaphandle kwami na no cha alikho idwala alikho hambe lapha hambe kwincwadi yaseKorinte chapter 10 verse 1
sifuna ukukhombisa ukuthi ke ngokuba angithandi alikho idwala bazalwane kodwa linye idwala. ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi Incwadi le chapter ne verse incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 10 verse 1 yes sir. ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu Uthi ngokuba ngithandi bazalwane ukhuluma nabazalwane. Incwadi ithi ukhuluma nabazalwane nina abantu abasindisiwe nabantu bayakholwa uJesu Kristu nabantu bayakholwa uNkulunkulu. Incwadi ikhuluma ngani ithi ke ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe ngaphansi kwefu bonke badabula olwandle bonke banqamula olwandle bonke babhabhathiswa kuMose bonke babhabhathiswa nasolwandle kuMose efwini abantu abaphuma eGibhithe bonke babhabhathiswa kuphi kuMose efwini nasolwandle bonke badla elalibalandela emini amen ulwandle abanqamula kulo bonke ilona leli uNkulunkulu ayehleli phezukwalo ebahola ehlane bonke badla kudla kunye komoya bonke badla ukudla kunye kwabani komoya sonke sifanele ukudla kamoya oyingcwele sonke bonke baphuza kuphuza kunye komoya sonke saphuza kuphuza kunye komoya sifanele ukuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni yayizwa indaba lomoya baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo idwala lelo lalinguKristu. hallelujah glory to God. It's in incwadi kaIsaiah chapter 8 chapter 44 verse 8 amen alikho elinye idwala ningesabi fundleshe ningabi navalo angithi ngikuzwisile kusukela endulo ngakumemezela nani ningofakazi bami kukhona uNkulunkulu ngaphandle kwami na no cha alikho idwala angilazi alikho idwala alazi idwala lilodwa lelo dwala linguKristu amen kusho njalo ufuna chapter 10 verse 4 hallelujah bonke kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo idwala lelo lalinguKristu idwala lelo lalinguKristu idwala lalinguKristu so idwala lalinguKristu kusho ukuthi ke uNkulunkulu uJehova onguye osiqalo nesiphetho uAlpha noOmega unguJesu Kristu ngokuba ke isincwadi lana abaphuza lelo dwala lelo lalinguKristu so uma incwadi ngale incwadi esambulo chapter 1 verse 8 yes Lord verse 8 mina ngingu-alpha no-omega ungu-alpha no-omega kusho inkosi so uNkulunkulu wethu uJesu Kristu ungu-alpha no-omega uNkulunkulu okhona owayekhona nozayo umnini mandla onke Act 2:38 sifuna ubufakazi sithula ubufakazi ukuthi uNkulunkulu wethu munye uJesu Kristu amen incwadi yezenzo zesibili isahluko incwadi yezenzo ngoba abafundisi benu abakwazi ukucalculate abahlanganise izinto zikamoya engcwele bazihlanganise zenze isense balobe benikhohlisa ama-prosperity plan ngezibusiso zemali nezibusiso zezinto eziphathekayo ingakho ningakwazi ukuzwa izinto zikamoya ingakho ningafuni ukwamukela izwi elingcwele haleluya ingakho ningenawo umoya engcwele haleluya glory to God ingakho ningakwazi ukukhuluma ngezilimi njengokuba umoya unikuphimisela haleluya ngokuba abafundisi benu izinyonga inzalo yezinyonga abafundisi benu izinja ezingakwazi ukukhonkotha abafundisi benu iziwula abafundisi benu idakwa abafundisi benu bayinkonkoni bayitabane abakwazi ukuthumela izwi lenkosi abathunyiwe bazenzela intando yabo bakhuluma ukuthandwa inhliziyo zabo yezwa indaba incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38 incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38 uPetru wayesethi pendukani pendukani ilowo nalowo abhabhathizwe pendukani nonke
yilowo nalowo ufuna baphathiswe njengoba Jesu Kristu kwincwadi yaMateyu chapter 3 verse 17 ngesikhathi verse 16 ephuma ngaphansi kwamanzi wabhaphathiswa ngaphansi kwamanzi wavuka kwavuleka amazulu kwase kuphuma izwi kwaphuma umoya ongcwele wehlela kuyena ngesimo sejuba thena sosimo sejuba sesehlela kuyena kwase kuvuleka amazulu kwaphuma izwi elithi lo uyindodana yami engithokozile ngayo. Jesu Kristu uyena oyinkosi nomsindisi, akekho omunye ngaphandle kwakhe. indodana uNkulunkulu wayigcobile iyasho incwadi kaLuka chapter 1 verse 18 ithi ke chapter 4 verse 18 ithi ke umoya ongcwele ungigcobile. Amen. Amen. Wahlele kumina. Amen. Amen. Hallelujah. Ukuze ngisindise abantu. Amen. So ufanele ubhaphathiswe uphenduka ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthathela kwezono zakho. Amen. Hallelujah. Ukuze uthole isipho samoya ongcwele. Amen. Umoya wenkosi uphezulu kwami. Umoya wenkosi uphezulu kwami. Ngokuba ungigcobile, ukuba ngishumayele lalela. Umoya kaNkulunkulu uma ungekho phezulu kwakho, ngeke uzushumayela ivangeli lenkosi, ngeke uzubasindisa abantu. Amen. Awubabhaphithisa abantu. Ngishumayele ivangeli kwabampofu. Awubabhaphithisa abantu egameni likaJesu Kristu. Ngithumele ukumemezela. Ngokuba yini awuthuliwe. Amen. Okukhululwa kwabathunjiweyo, ukukhulula kwabathunjiweyo, nokubona kwabayizimpumputhe, nokuhlenga abacindezelweyo. Nifanele ukukhululwa ngomoya oyingcwele, nokumemezela unyaka omuhle wenkosi. fanele nikhululwe ezonweni zenu ngokuphenduka, nibhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Alikho elinye igama. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Hallelujah. Thethelela izono zenu. Amen. Ukuze namukeliswe isiphiwo sikamoya ongcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu, isithembiso esenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyasabiza. Waqhubeka wanezelela wabashumayeza wabakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Ufuna ngempela wena ukusindiswa, ufuna ngempela wena ukuseva inkosi, ukulandela ukukhonza inkosi ngokweqiniso, phuma kulelo bandla lakho lifake. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Phuma sidozi kulamasonto elendlela okho masidozi. Zisindiseni kulesizukulwane. Phuma kwashebe, phuma kuma-Roman Catholic Church, phuma kuma-Baptist. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Phumani. Amen. Phumani eZayoni. Phuma kwi-prosperity plan. Phumani kunamabandla ama-Christianity. Phumani. Amen. Phumani. Makabongwe oyinkosi. Vala ngomkhuleko. Hallelujah. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, wena ngu-Alpha no-Omega, kusho inkosi uNkulunkulu wethu okhona nowayekhona nozayo, umnini mandla onke. Baba, izwi lakho alikufeze lokhu oluthumile ukuthi likwenze Nkosi, ngoba wena Jehova uthokozile ngoKristu Jesu inkosi nomsindisi. Umsebenzi usufezile, uzile ukuzokhulula bonke abayizimpumputhe, abadukisiwe Nkosi emhlabeni, beholwa imfundiso zamadimoni noSathane obaphuphethekisile kuba bangalazi iqiniso. Kodwa wena Nkosi uzile ukuba sibe nokubona, amehlo ethu avuleke, sibe nokuqonda ngezwi lakho elinamandla, ukhulule laba ababoshiwe ematilongweni. Wena Moya Ongcwele unamandla okwenza noma yini oyithandayo, ngoba nguKristu Jesu uqobo lwakhe, oyisiqalo nesiphetho, idwala elithembekile elalikhona kusukela emandulo, ilizwi elalikhona elisakhona namanje. Alihangule Baba, libe ngumlilo empilweni zethu, libe isando lifahlaze konke okumelene necebo lakho nentando yakho ngeimpilo zethu. Alibe inkembe ehlaba ngaphakathi enhlizweni zethu, uhlolisise Baba inhliziyo zethu nemidlinzo yethu, kuba sitholakale sifanele ukuba ngamadodana namadodakazi ombuso wezulu. Intando yakho mayenziwe, masibe sabe uJehova, sigcine imiyalelo yakhe,
ngokuba lokhu kungowabantu bonke abasemhlabeni. Masithi siyakwazi Nkosi, masifuna umngcwele sihambe ngomngcwele ngokuba wena ungcwele. Singahambi ngokudwanguza sifuna izinto zenyama, ngoba bonke abaholwa inkanuko yamehlo nenkanuko yenyama abafuna lezi zinto. Kepha masethembeke kuwona sizweni lakho, sikufune usanokufunakala, sihlale siholwe umoya ongcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bahole abantu bakho Nkosi ekubhaphathisweni egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Baphenduke, bangene emanzini bathethelelwe izono, ubagcwalise ngomoya ongcwele, ngoba wena moya ongcwele unomusa, ubezile elisifiso sakho awukhohliwe Nkosi, njengoba abantu bekhohliwe becabanga ukuthi usukhohliwe nokuthi ngeke ubuye, kodwa wena unika abantu isikhathi emhlabeni ukuba ngabhubhi ngisho noyedwa, kodwa bonke beze kuphendukeni. Siyalibonga uthando lakho Nkosi, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze ube phakade. Amen. Sibonga bazalwane. Kulabo abafuna ukubhaphathizwa nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, so shay number. Inamba ithi 066 566 9245. So iphinda 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Sibonga bazalwane, siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.